Sebenza! Shesha phela! Yabona manje sengathi usumakodo wasanobhathi. Uyabona ukuba uvasi fanele uzale nje emva lokhu ushisa umlilo. Asekho isidingo nje selokhu uyitshela la uthi uzobodokotela. Akho simanga ubodokotela. Ramba Archie, njengoba ucabanga ukuthi lo msebenzi ubalekile, nami ngicabanga ukuthi owami umsebenzi ubalekile. Angikaze ngizizwe ngahloniphekile kulo msebenzi, angisoze futhi. Kodwa ngikwazi nokuthi ngijabulela imfundo yami ngenxa yegama la ekhaya. Hayibo. Izikweletu uyibuyile kodwa. Akodwa tata, sobuya la emva kokuqoqa zonke izikweletu. Ungakhathazeki. Uyabo manje siyazi. Uma imali ingabuyi nje namhlanje, uRajo ngeke kuvumele inhlobo endlini. Mega ngivumeli nje ngene ekhaya mina. Nani ngizonixosha lapha esitolo nizohamba. Ngibheke lapha esitolo ngiyeza. Yebo. Shintsha igama lapho. Hayi mina ngimqondo udade uthi wenzani? Mama. Imoto mayifika la ngicela ulashe zonke impahla zami zekhaya. Kwenzekeni? Eshu, iya wena ngilimalanga kakhulu. Olimalanga ngithi? Cha, kona cishe ngalimala. Okwakho lokho ngithi? Ya, Ushayela uliqaphele mfundisi. Izimo enzima la ngaphandle. uyazi bese ngiphuthuma kakhulu, ngangalibona itshe. Kwazise futhi bese ngilate nasemshadweni. Wathi ngizivuse? Ya. Kwangathi asifuna ukuduma. Hayi ngesidume impela. Mfundisi, Yebo, yenza kanje. kulungile. Shisa uthuthu lapha. Bese ubiza umakhenika afika azosilanda sikhande. Kumele ngiphuthume emshadweni. Yini engayenza ngalokho? Mfundisi, ukhathazwa yini kangaka? Ngikhona nje mina, ngizokuhambisa ekhaya. Boza. Asamba. Nakho uzoke Asambe. Mfundisi, Yini? ubulubangisephi vele? Qhubeka ngizokutshela. Dolja. Yini inkinga yakho manje unganibuya kuthukile? Ma, uyazi ukuthi labantu bahlela ukungishadisa nesilwane. Labantu bahlela ukuthi bangishadise nenyathi. Angeke ngize ngiyenze leyo nto. Lalela Lasandra. Yonke lento siyenzayo senzela wena. Umfundisi wethu ufike namhlanje kuseni wasitshela yonke into. Thina umsebenzi wethu ukulalela masenza yonke into ngendlela. Senza wonke lokho ukuze sisuse amaphutha avele eshadini lakho lokuzalo. Hey. Lalela ukuthi uthini ugogo. Uvale lo mlomo wakho. Inyathi silindile. Nawe lunga. Unesiqiniseko sokuthi umuntu. Iwona muphi umhlaba enihlala kuwona? Ukuthi sengaze ngicabanga into enjenganalena kodwa. Eqinisweni ingabe nizongishadisa ngempela nale yanyathi. Ngoba ikusasa lomnyeni wami lisengcupheni angithi. Uma impilo yakhe isengcupheni, kumele nimshadise nenkomazi okungenani. Kungani kumele simbozwe ngawo wonke amasiko? Kungani kumele sinikele? Kungani impilo yomuntu wesifazane ihlezi ibekelwe imingcele ngaso sonke isikhathi? Kungani kufanele sihlezi isigobisa amakhanda ethu silalela yonke into? Kungani kufanele silandele nina madoda ngaso sonke isikhathi? Kumele umbuze kwesinye isikhathi ukuthi uyavumelana nalezi zinto ombekele zona empilweni. Ukuthi uyafunda noma cha, ithini esokuthathela leso sinqumo? Sikuthathela ngisho nesinqumo sokuthi uzoshada bani. Uyakuvuma lokho? Shadru, tatela isandla sami. Shadru, vula isikapa, Shadru. Ngicela, Shadru, vula isikapa.
Yazi ngikudinga ukudlula wonke umuntu njengamanje, sorry. Okay, kodwa. Yebo. Uyabona lo umuzi kaSheshekante lo. Kuyashadwa lana? Ya, Hayi ngeke. Kodwa mina ngibona ngathi uyaphazama. Umshado phela bungazi kuba bikho la. Ngicabanga ukuthi bakubizile ngoba usajajethi uyazalwa. yini ekumele ngizele ngosuku lokuzalwa? Umnumzana uShashi wangibiza ngokukhethekile. Wavele wathi mina ozobhekelela wonke umshado. Ngabe bashadisa abanike namhlanje? Uma ukuthi uyafuna, ngeke azapholisa emaseko ukuthi angishade manje namhlanje futhi. Na uyazi angifisa ukumshada mina. Ngabe lokho kusajajethi sekemshada ngempela namhlanje uTulja? Vele usajajethi kudala yena wakulangazelela ukwenza lokho. Kizothini ngempela mabe mshado uTulja? Kuzokwenzekani kuyena? uTulja phela ngangimthembisile mina ukuthi ngizobashadisa noSiddhartha. Hayi ngeke. Mangenzeka lokho ngase ngifile. Angephula uTulja kulelo gibelo lo. Angifuni nhlobo ukushada mina. Izethembiso njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo6 ntambama khona lana on yours truly zizonke sisonke DSTV channel 169.